lenhliziyo ingakwazi ukushumayeza ikwazi ukuthandazisa phela futhi kuwena ingqondo yakho ithole ikwazi lenhliziyo isenhlizweni yakho iqale enhlizweni yakho inyuke enhlizweni yakho izengqondweni yakho ingqondo yakho ipheze lento sengqondweni yakho ugcina usoyenza that's why ibona abantu ukuthi umuntu oyisangoma umbuzo ukuthi why wamthakathi uyothi hey anginomona ngisemncane inhliziyo yami inomona ngina manje ungakhona ukubamba imagugu ngase ngaba lenqondo ukuthi manje nginokuthi ngithakatha abantu wadrendo wayiphila physical iBhayibheli ngosalo waqoqa nabena amandla endaweni yakhe kunabathakathi kodwa ekugcineni waba nguye futhi oyafuna uncedo kubantu abanamandlozi egameni likaJesu esefuna bakuvuse uSamueli akwazi ukukhuluma naye iBhayibheli wesifazane wasozana umuntu onedlozi nami ngaphila even umuntu osana othiwa wayengumprofeti angaba namandla oprofeti wasana ngenxa yegift yakhe ehambe negift yakhe kodwa uNkulunkulu ebesemshile imisebenzi uzoyenza ngaphandle